Mina ngisemathandweni ngempela ngoba ngathandwa ichunu chu laseNquthu, intombi ebhincayo, ebishaya ushindindi iphinde igqoze. Ubonisiwe Khuzwayo osenguMadam Ngubane. MaKhuzwayo, ntombi esukile egadeni, yasidida ngobuhle lokhu okuxakayo. Ubuhle bukaZulu busezintombi zaseNquthu ezazinconywa uMgqumeni ecula nazo. Umlando kaZulu usesandlwana eNquthu. Inkosi yomaskandi yalala eNquthu. Ukhokho wami waguqa eNquthu khona esandlwana, igazi lakhe lilena nje. Hhayi angibhedanga ngokukhetha yaseNquthu kwahlazakazi esandlwana. Ingane kababa uBhezu Khuzwayo, umfowabo kaShobeni wey'ngane zoma. Ngakhetha iqhathanzipho, into elinono ukudlula ngisho ikati. Ekhaya kunesibaya nezindlu zotshani. Kodwa akunaphela nampukane ekhishini. Asinamshini kodwa igceke lihlale licwebezela. Ngithanda ukuthi uma iconsi lakwaKhuzwayo lingenhla, ukuphume nje egcekeni, udlalise isikhwili phezulu uphinde usinqake. Lapho-ke ekhaya akuphumi muntu phandle, basuke sebekupopola ngemfanti yeyivalo. Engikuthanda ngawe ukuthi ngomcimbi kamama ngalahlekelwa yifoni. Awuzange useshe muntu kodwa wadonsa umshiza wawubeka la. Ayiphuma nginani ifoni. Hhayi ngi-protected uma nginawe eMalavisto. Ntombi kaMafanyolo uyakuthanda umbomvu hhayi indaba yokudlala. Ngakubona eGoli eCarton Center kugcwele kunyamfuka. Ngakubamba ngesandla wanqaphaza kuhle kwenkomo yalukugacwa ngentambo. Ngaqhubeka ngakubamba wawabeka amabili amagama angiphindange ngawakhohlwa. Wathi mina ngiyidla ishephisi futhi angihambi ngithintwa inombani angisiwona utamatisi waserenki. Hhayi ngakhexa ngoba lawo magama angehlula. Wanqaba nenamba yakho kwazise nomshiza wawungawuphethe. Ngangishayela amatekisi ngaqashwa ngiyohambisa amakholwa besuka eZola beye Vosloorus. Ngabahambisa babecula indlela yonke. Ngambona lo muntu oqala amaculo ngamfanisa. Angizange ngihlale emotweni ngehla ngayokhonza. Wawulokhu uqala amaculo ubusuku bonke. Ekuseni ngasukuma ngayinikela ebandleni likaJesu namanje ngisakhonza khona. Cha ingwe yadla ngamanye amabala lapho. Engakuthanda ukuthi ebandleni kumele siganane sodwa ngaphakathi singaphumeli ngaphandle. Kimi yavele yagcwala incwadi ngizwa lawo mazwi. Ekhaya ngo-2003 ngangingasabathumeleli imali sengeqisa inyanga ngizama ukugqokisa wena eGoli. Ngenzela ulubone lolu thando ukuthi ubaluleke ukudlula umzali wami, umama intombi yakwaXulu eGwedla. Engakuthanda ukuthi wagcina usungu-financial advisor wami, sekuwuwena ocwenga imali esalayo, siyithumele ekhaya. I-Crocs wawungaligqoki sidalo, khwezele ifundiswa. Ngakunika walizama endlini, uhamba ubambelela ngodonga, kwaze kwalunga. Namanje nje uyintombi yehili, uyaziwa enkonzweni lo wangifaka kuyona. Sengaba umshumayeli omkhulu. Imali yesokisi yiyona engangikwenza ngayo ikhanda, ngikukhipha ngayo. Awu ngacishe ngaphelelwa umsebenzi ngoba ngase ngikhesha kuwe yonke imali yomlungu. Hayi mntana umuntu, mnikazi wenhliziyo yami, my financial officer, uthandiwe emabomvini. Yimina umyeni wakho owayishaya zaphelela. Uzakhele S Ngubane, ubaba kaMakhosonke Mtuba kwaSomkhele, i-rank manager eVosloorus.